Abezimo eziphuthumayo bayaqhubeka nokuqapha isimo ngenxa yezikhukhula ezingxenyeni ezehlukene zezwe. Izangoma zezulu zithi aphezulu amathuba okuqhubeka kwemvula esifundazweni iKwaZulu-Natal kuze kushaye uLwesithathu. Kumanje lesasifundazwe sikhungethwe yimvula enamandla maphakathi naso kanye nasezindaweni ezisempumalanga. Imvula kulindeleke ukuthi iqhubeke eGauteng, eNorthwest kanye naseMpumalanga. Kumanje kunesexwayiso semvula ephelezelwa ukuduma kanye nomoya onamandla eGauteng. Izakhamuzi ezihlala ezindaweni eziyimijondolo eAlexandra zithi ifuna ukususwa kule ndawo enobungozi ziyofakwa ezindlini ezingcono. Namanje ngihleli ngokuhluphilana next to iJoske abantwana bamanhlali nabo laba bahleli kwezinye indawo bacelisele kwezinye indawo. Mina I'm suffering this side alone without my kids. So bangiseparate nabantwana bami. So ngicela ukuthi namhlanje igovernment makuthi ibhekile mayiphakame ngendaba le edudula nendaba ukuthi abantu bayahlupheka, abantu base South Africa bayahlupheka ngezindlu. Sihleli la siyahlupheka ngezindlu. Ezinye indawo nazo ikhungethwe yizikhukhula eCenturion ngaphandle kwasePitoli. Abezimo eziphuthumayo bathi kunabantu abavaleleke kwelinye lamahhotela ngenxa yezikhukhula kepha baphephile. Sekuhlengwe abantu abalishumi kwezinye indawo. The Centurion Lake Hotel is flooded, but staff as well as guest and management are safe in the upper floors of the hotel. A number of rescues so far has been conducted where about 10 people were rescued from the areas where they had been cut off by the water, including from the rooftops of the vehicle. Kanti isimo sesibuyele kwesejwayelekile emgwaqeni yomatasa uN12 phakathi kwasePotchefstroom naseKlerksdorp eNorthwest ngemva kwezikhukhula zayizolo. Imoto nazo seyihamba kahle kanti amaphoyisa athi azikho izingozi noma abantu okubikiwe ukuthi bashonile ngenxa yalezikhukhula.